Sanibonani enhlanhla, sanibonani phezulu, sanibonani ezansi, sanibonani ngephi noma ngabe uhleli entabeni ngithi sanibonani. Akhe ngisho umfana omncane nje wasesho bafethu uma uphukile nezwe lihambile bafethu ugoloko bafethu hey umuntu ofisa umuzi ubefa ugoloko. Mina ngithi engigoloko ngiyasaha bafethu. Hey bafethu. Hello yahle ngithula indoda. Mapitsha bafethu Big Nuz. Kwesije. Ngo-12 ebusuku. Sivalisa ngengoma ye-Big Nuz. Ngeke. Ngeke. Bafethu phandle indaba. Angisakhuluma kakhulu bafethu ngoba manje izwa lekho qejelezwe. Hey madoda. Kodwa isiZulu. Uyashesa abancane nabadala bayawazi bayawuthanda sikasi isikophi DJ Yams